Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Unina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kokuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, uKhathini, uMagutshwa, umshana wakwaNgcobo Foze, omashiya amahla ngathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo ozalo uthumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMagwene kaVaphi uVaphi kaNokhona. Bube simnewethu sanibona niyaphila kodwa? Hayi ngabe sengizwile bathi bhube selibhonga kuduma intaba kunyakazizi mashaya phansi kushunquthule bese phama uphonde shayizithi ashaya imfamo. Awu madoda umfana omncane ugijima ku-touch line aze ayodlula ku-finish line babuzana ukuthi udlule kanjani. Unyoni ngayiphumula endizela phezulu bathi bayibamba qede bese bayahluleka. Uyazi bhube sayikho into ebaluleke njengezibongo. Yebo ayizibalulekile kakhulu isibongo ngoba izibongo wena bhubesi ziyincwadi exoxa ngezigameko nomlando wakho. Abaningi bake bathi mabe ngibona esabatheni angithi ngiyasabatha bathi ngoba uthi uyikhole elikhona ngenhliziyo engalibhadi sontweni. Phela sikhuluma ngomlando, ziyincwadi ekhuluma ngomlando wami ukuthi ngiyena umuntu okholelwa. Kodwa kwafika uShembe indaba enkulu. uShembe indaba enkulu bhubesi. Wayishintsha impilo. Kwafika uShembe. Indaba enkulu. Hayi wamgoba uShembe. Kwafika lo moya lokuthu uShembe. Lo moya ekuthiwa hayi umuntu kwafika lo moya eyobizwa ngokuthi yini uShembe. Yabona ke lapho ke uthanda ukujula ke lapho naBhubesi ngoba abantu abaningi naBhubesi ngembezo benhlanhlatha bekhuluma into eziningi. Beqhathanisa amakhosi. Abantu abanhlanhlathayo lapho. Cha. Kwathiwa phela ngelinye ilanga uShembe umoya kusiwumuntu. Kunjalo. Ngifundiswa nje nami kwathiwa ungabheka umuntu kepha uyibheke lento ngokuthi uShembe umoya. Bhubesi ngiyathakasa mawukuthi indaba kaShembe weyiqonda. Indaba kaShembe indaba enkulu. Noma Bhubesi ungasonta eZiyoni. Kodwa wamukelekile kuShembe. Uyabona lo? Wamukelekile kuShembe ukuthi uzobacelela abantu bakini. Uyabona lo? Ngoba phela mesikhonza athi vele sikhonzela zona idalwa. Kunjalo. Uma kukhona idalwa ezithanda noma ezifisa ukukhonzelwa kwaShembe, kukhona ezifisa ukukhonzelwa eZayoni. Alikho icala lapha. Nale bandla lakho Bhubesi ohamba uye kuShembe. Kose emakhosi nginikeze umsebenzi ongaphezulu kwamandla ami. Ngizocela isibusiso kuwe ukuthi ngikwazi ukuphatha. Yokubusisa uShembe. Yazi ukuthi umusasho njalo ebantwaneni bedlozi ngangaba nesibonaliso. Ngibayise khona kulona unyasi. Angithi yabona. Bafika babusisa bonke bebaningi kukhona engibazi nengingabazi. Uyazi ukuthi babusiswa bonke. Uyazi okusho ukuthini? Kusho ukuthi noma usunebandla kufanele wazi ukuthi uNkulunkulu ukuphi. Abantwana uma bafundisa ubaphilisa ungabi nayo inkinga ukuthi ubase phambi kwamnikazi. Azobanika na isibusiso phezulu kwalesi nawe usuku usubanikeze sona abantu bakini. Asivele siyivale lapho bese singayile nale. Mnewethu uyazi ukuthi kukhona into Bhubesi engifisa ukuthi mnewethu siyikhulume. Sikhulume kahle nabantu. Sidlule kule besikhuluma kuyona ejulile. Kodwa ke abantu sithemba ukuthi basikile nakuyona. Webhubesi uyazi ukuthi kunabantu mfowethu abavumelayo ukuthi izinto zenzeke ngendlela kakhulu egxekwayo. Awuzungezithi ngithini. Yabona Bhubesi ngifuna namhlanje ke sikhulume nje. Sivuleleke nombukeli naye angasithathi kanjalo. Yabona lo. Kodwa nje sixoxe nje sibonisane bafowethu. Yabona Bhubesi endulo
kunabantu abathi ibhulukwe lalingekho endoda kodwa bese sithi thina esikhuluma isintu umuntu wesifazana kufanele agqoke ibhulukwe umuntu wesifazana kufanele agqebheze wayibona lonto bese umuntu athi endulo kodwa intombi zasibhinca isigege kuphela sihambeke izinqa wayezwa lonto athi omunye umuntu wesifazane endulo amabele saswabona obala kodwa ngizositshela ukuthi mina ukuveza icleavage ku-wrong uyazi icleavage lokhu maze kuphanyisiwe kwase kugcotshwa amafutha la sekucobezela bube sazi kubalekile ukuthi sikhulume ngalezo zinto ngoba sizithola siqophisana sodwa kakhulukazi samadoda uyizwa insizwa ithi hayi umngami mina ongiganile akunankinga megqoka ibhulu asingezaba ukusho umkakhe okhuluma ngomkakhe inkinga yakho nabhubesi uthola ukuthi omunye umkakhe mhlambe vele umthetho wakhe akafunanga ukulalela yabona wakwenza ngenkani wazwagcina naye sejwayele ukuthi azifundise ukuthi ngempela umkakhe kufanele agqoke ibhulu kodwa mabehamba beya kubo uyakwazi ukubona ukuthi le bhulu kwamvumela umkakhe lironge akaligqoki mabeya kubo kungani aligqoke lani khona kodwa mase seniyakini angaligqoki li right kanjani ngoba phela mali right kufanele aligqoke noma esekhaya wena bubisama ungaphefumula uthi njengale nkulumo hey uyabona mina lesi sihloko isihloko esibaluleke kakhulu leso sithintayo kodwa mina bengathi mengiqala iqale la ngakuthina abantu besilisa ngoba izinto ziphunyuka kanje ziphunyuka ngenxa yokuthi nathi sibuye sibe weak kakhulu kunjalo ziningi izinto ezenza ukuthi sibe weak singamadoda angeke sayibalula njengamanje ziningi kodwa uyabona nje ikakhulukazi nokungafundiseki sizinsizwa kuyasilimaza lokho kusasa yabo ebese sithola amandla bese sifuna ukuthi sesiyaqala sakhimiza kodwa uthola ukuthi imfundiso nathi asinazo uyayizwa lonto kwesinye isikhathi uthola ukuthi nala ukhulele khona ukhuliswe ubaba vele nade engenawo umthetho oqinile uyabo lapho ke igcina isikushaya ke lento ugcina usuyibona lento engazi ukuthi inormal noma yamukelekile kodwa manje ibingamukelekile ibhlukwe kubantu besifazane mfowethu alivumelekile kunjalo noma thiwa siyathanda noma thiwa asithandi noma thiwa siyakwamukela lokho manje noma ngathiwa sikwamukeli kube wesike futhi umuntu maseganile esevusa umuzi amadlozi akulomuzi awuvusile emthembile ukuthi uzoba unkosikazi la ekhaya kodwa manje mase futhi siyambona emgaqweni usegqoke ini ibhlukwe omunye umuntu nabhubesi ubesanathi ngoba ibhlukwe nje lalingekho endulo uzokhumbula ukuthi yebo ibhlukwe lalingekho endulo kodwa thina njengabantu abampisholo bafowethu nodadewethu sidaliwe ukuthi njengoba sehlukene ngokobulili nangendlela esibhinqa ngayo kufanele sehlukane ingakho umfazi oganile wayibhinqa isidwaba intombi ibhinqa isigeke yabona indoda ibhinqa ibheshu wayibona lo ingoba vele kubalekile ukuthi sahlukaniseke angabibikho ozogqoka into efana nomunye ozobhinqa into efana nomunye manje njengoba kubesi ke ibhlukwe lithe malivela alisona vele into yesintu kodwa la vela lembathwa abantu besilisa lalakhelwe umuntu wesilisa phela lento mesiyibuyisele endulo asiphinde siyibheke ukuthi okay ke ngekhathi ke introducewa leli bhlukwe leli lalakhelwe bani lalakhelwe abantu besilisa uyayizwa lonto leyo kwahamba isikhathi laba bona bamhlophe futhi base bakha amabhlukwe abesifazane laba ke bakithi abampisholo nabo ke base bathenga ke istyle kuthiwa yini ukuthenga istyle sabamhlophe ubona ke sebegqoka ini amabhlukwe nabo kodwa kahle ukuqala kwamabhlukwe kwawakhe amabhlukwe ayakhelwa abantu besilisa kunjalo ngokwesintu nabhubesi umuntu wesifazane bafowethu nani zinsizwa nina nisakholela ukuthi omakoti abaniganile kufanele bagqoka amabhlukwe umuntu wesifazane ngokwesintu akayigqoki into edabula imletha awungifonele eceleni ngokuchazela ukuthi ngobani ngoba ngeke sinitshele konke
manje uma wena umuntu wesifazane okuganile ezogqoka iblue inkinga le angile blue le akakwazi ukugqoka ngisho esontweni okusho ukuthi li wrong vele asiyeke bafowethu ukuthi sibe ntekenteke imithetho ayiqine umuntu wesifazane umuntu obalekile emhlabeni nasesizweni umuntu odinga ukuthi akhalinywe ngoba umuntu wesifazane ufana nesitsha esiyiglass engafanele ukuthi siphunyuke ngoba sizophahlazeka obheka ukuthi imithetho eminingi yesintu ibheke kakhulu kubantu besifazane ingoba inhloso iyabavikela ukuthi abantu besifazane baba abantu besifazane abaqotho ngoba ibona bakwazi ukuzala amakhosi ibona bakwazi ukuzala abaprofeti ibona bayizinto ezikulu akwazi ukuthi imithetho eqinile izobheka ebantwini besilisa ekubeni abantu besifazane kuyibona bakwazi ukulondoloza imbewu yomuntu oyoba umengameli yomuntu oyoba inkosi yesizwe bantu besifazane kufuneka nikujwayele lokho ukuthi nina vele ningabantu abafanele ukushayela umthetho ngoba ningabantu ababalekile esizweni abantu abakhulu kakhulu bakhulu kakhulu imgogodla umuntu okwazi ukuzovusa ikhaya ade likhona kodwa kuthiwa uzolivusa ikhaya ngoba phela uma uwedwa indoda kuhlungana amandla kangakanani ube nezinkomo ezingakanani ube nemali engakanani uma uwedwa ngeke uvuse umuzi kodwa uyamdinga lo wesifazane ozofika la ekhaya bese ezovusa lowo muzi loyo ingakho lo muntu loyo ingakho bese kuthiwa indoda ngempela ehlakaniphile indoda eyazi ukuthi kufanele iganwe kusasa ngoba uma indoda uwedwa usuke unenkinga usuke uyindodana wayibona lona uyohlezi futhi uyindodana ukuthi ungaze udlule emhlabeni nasemathongweni yobumfana manje mina bese ngeke ngidabuke mangizwe insizwa kuyizona ezikhuthaza ukuthi abantu besifazane indlela abazokwembatha ngayo bembathe njenganabantu esithi masibabuka sibabuke njenganabantu abaxegelwa izimilo ukhumbula ukuthi ukugqoka nokubhinca kufana abantu abayeke ukuqhathanisa izinto ezibili ezingefani ukubhinca kuyinto eyimvelo yesintu makuqhamuka intombi ibhincile ifaka isigege ihamba ngezinqa akubi nankinga lokho kodwa kuyinto ekuhlaba umxhwele ngoba yinto eyimvelo yethu thina abantu abampisholo kodwa makuqhamuka owesifazane egqoke isigqebe emqondweni wethu thina abantu vele sicabanga umahosha lesimbone idayisa umzimba abalapha emgaqweni iyona ke leyo nto kenza ukuthi abantu besifazane singathandi bagqebheze ngoba lezo zinto zavela ngabantu abangamayengandoda kanti isithunzi somuntu wesifazane isithunzi esidinga ukuthi sihlonishwe mfowethu angeke sanda kakhulu mina nje into engifisa ukuyisho ikakhulukazi ezinsizweni bafowethu la kule channel vele ngicabanga ukuthi niyazi ukuthi ila esikhulisana khona ila esifundisana khona ila esibuyisana khona ila esibonisana khona uma kuwukuthi mfowethu usuyimisele ngokuthatha umama noma umalokazana wakini lo usuyomthatha uyamfaka nje emthethweni yisuka kunjalo ufuna lazi ukuthi indlela yokugqoka izoshintsha bese futhi nawe ungabi usubantekenteke usuthi hayi okay mesihlele eflatini kulungile ungaligqoka iblue mesiphumile ke sekhaya usungagqoka ingubo noma iskirt umuntu nje maseqala sengena kulesi sigaba lesokuthi uyagana kufanele lazi ukuthi indaba yamabhluku vele ayingena yabo ugqoka isketi noma agqoke ingubo nakhona futhi ngendlela ehloniphekile ngoba zikhona neziketi ezihloniphekile mfowethu enemqhewu efika la ezinye imfishane kodwa umakoti omuntu oganile emzini wendoda umuntu futhi osumlobolile mfowethu kuyaphoqa ukuthi kufanele ehleze eshuqulile akunjalo lokho nje akufanele sizame ukuthi awuthi bube sebalapha abaningi abaningi ibhube siyazi bake bathi endulo abantu besifazane babengashuquli kuyiphutha lokho endulo yebo umuntu wesifazane wayehamba ngekhanda kungekho umthomike ekhanda kodwa inso yayikhona kwakuyikona ukushuqula lokho mina nje uNdlunkulu ngamtshela ngathi uma ukuthi awufuni ukufaka iduku ekhaya uzofaka inso ngoba phela inso iyona vele ukushuqula okuphelele yabona kodwa ngaso sonke isikhathi kufanele ukuthi inso ibe khona ekhaya noma bhubesi ezoyishaya kancane nje ayithi yona kufanele ukuthi ibe khona ekhaya noma kuthiwa
uyalifaka idukwe kodwa onweleni lakhe kufanele insolo ibe khona. Manje kuyiphutha ukuthi endulo kwangashuqulwa amaduku ababengawafaki kodwa insolo yayiba khona. Enkathini namuhla ke njengoba esho umnewethu ukuthi ubalekile ukuthi ashuqule ngoba udinga ukuthi ahloniphe. Mfowethu ukuthi manje siphila esikhatsini la khona abantu mewukuthi siyababonisa hayi ngoba kuukuthi sihloniphe kakhulu kodwa kuyenzeka kube nenhlanhla ulwazi lisheshe lifike kuwena. Lolo lwazi ke lisuke lingafikele kuwena ukuthi uzoligona uligodle kodwa njoba sikhona nje kisika nje sabeka ukuthi siyofundisa lolu lwazi lisuke lifikele ekutheni silidlulisele esizweni. Musa ukuthi wena uma kukhona into ekuthintayo noma ethinta indlela owenza ngayo edimandayo ukuthi kufuneka kube khona ushintsho oluba khona bese uyaqala wena ufuna ukubuyela emuva. Endulo kwakuwukuthi asifundeni nje ukufundiseka ngoba imfundiso isuke izosakha isuke ngazisini ukuzosibulala. Yabo nje ukushuqula ugqoka isketi ugqoka ingubo akumbulala ndawo umuntu wesifazane. Kumnika isithunzi nokuhlonipheka. Uyayizwa lo nto leyo. Nawe ndoda futhi ngokunjalo sithi mesimbona unkosikazi wakho lapha egqoke kahle sibuke sithi inondoda le ndoda inomthetho. Wayibona lo. Kodwa manje mase sombona egqoke iqhebe egqoka amabhlukwe simbone ebish lapha egqoke ibikini uyagxuma lapha kodwa lo muntu umama wekhaya. Ingane yakho igqoka ibikini nawe ugqoka ibikini nawe ndoda uyavuma nje ukuthi umkakho ohamba ngedilosi ugqoka isipido indoda igqoka isipido. Hayi funeki lonto leyo sisizwe zakithi asingayibulali imizi yobaba bethu. Musu ukugaba ngokuthi lo mfazi lotsholwe izinkomo zakho futhi lezo nkomo akuzona azone zakho. Umakoti mekuganile wakini akuyena owakho akusiyo wakho. Manje kubalekile ukuthi wena ungenzi umathanda wakho ungavele nje ushintshe imithetho njalo ushintshe imithetho uma ekutshela ukuthi namhlanje ngathi ngagqoka isikhindi nawe usuyavuma ukuthi akagqoka isikhindi. Ashutheke manje na ke uhambe postile ngezithombe ilokhu njani izikhindi bazothina abafowenu sebebona amadolo kamakoti wakho. Sebazi nebala elisethangeni into ekufuneka ngabe yaziwa wena kuphela isizwe sonke sesiyazi ukuthi unkosikazi wakho unebala la unebala endaweni ethize. Hayi ngeke bafowethu umzimba wonkosikazi wakho ufune ubone wena futhi nakhona hayi zonke izinsuku hayi ukuthi njalo nje wena kukhona la ngifisa ukuthi izinsizwa siziqwashise khona. Izinsizwe nabhube siziphile esikhathini sama TV kakhulu. Babuka ama TV abantu babone ku TV mhlambe nangu umakoti uyabhushuza nje. Yabona mhlawumbe uhamba ngedilozi uyapheka endlini uyapheka uphekela abantu abadala njalo lo muntu hamba nje ngedilozi equni. Uyabona hamba nje ngedilozi nje insizwa siyazi yakujwayela lokho izikuncome noma zihlangene zithi hayi uma ke endlini nje akavela khumule ngoba fowethu hayibo amakhehla lawe samba uselapho khona phela omunye wangitshela ukuthi mina kuyenzeka uma unkosikazi wakwami athepheka uma kuukuthi kuyavuka ukuba undoda kuqedwe le yonke into lapha ekishini. Hayi bafowethu ezinye izinto asiyeke ukuthatha izinto zakomabona kude. Hayi TV isibulalile isizwe bese sifuna ukuzenza isibulalile ngelinye ilanga ngiyafisa sike sikhulume sijule ngoba phela vele sibadala imosi abantu abala badala sike sikhulume ngendaba yokuthi kuneyindawo engamele wenze ucansi kuzona. Kunjalo kuneyindawo engamele wenze ucansi kuzona okuyibhadi ngalendlela le uyabo njengasemotweni isemotweni njengaphansi kusho ukuthi ufaka amathanzi amhlophe canza ulenzi phansi indawo lesiguqa kuyona nje indawo lesibeka kuyona impepho indawo lesibeka khona izibani nje isemanzini fica abanye benkotene manje lapha empophomeni kuthiwa baya hike kanjani olwandle umuhamba olwandle ebusuku ziningi izinto ezibonakalayo lapho uxa labantu laba kuzona zonke izindawo bakhetha le ndawo le nje esikoleni euniversity thola umuntu useqedile euniversity uphase kahle ukuthi ukuthola umsebenzi wenzelwe imbeleko wakhuliswa lutho wenza ucansi esikoleni kodwa ke siyolenza uhlelo lokuqopha ivideo eqondene nalokho sizoze siphume into esisihloko lesi esisithintayo yakho bese mnewethu ngoba lento yokugqoka ngempela into ebalekile bafowethu kubalekile bafowethu ukuthi thina zinsizwa
singenzisi omakoti bethu noma yini ngoba ngenkathi wena uthi umkakhe awunankinga wena ukuthi agqoke into eveza idolo awuboni wena ukuthi wehlisa wena isithunzi thina sivele sibone nje ukuthi uma sebemshayela amakhwela bembone edlule kuzoba kuhlungu futhi kuwena ngoba phela babona umuntu abazi noma uyadayisa noma wenza njani uyabona iyona ke into eyenza ukuthi bafowethu nodadewethu singakuthandi thina abantu esiphila isinto ukuthi umuntu wesifazane emegqokile agqoke into ezoveza umzimba kufanele ukuthi umuntu wesifazane agqoke into kahle ezomenza ukuthi ahlonipheke okwesintu bafowethu vele kuhloniphekele nje awukwazi ukuthi ungathi uphilile kahle bese wenza isibonelo ngamatshitshi emhlangeni ukuthi amatshitshi emhlangeni njengoba ehamba ngezinqa nje kodwa umuntu ogqepheza hayi awukwazi umqondo wakho mawusebenza kahle awukwazi ukwenza leso sibonelo into ezibili ezahlukene nawe lokho uyakubona kodwa usuku usuzama ukuvula nje inqiwa ukuthi ukwazi ile nto bengizama ukuyisho mnewethu ukuthi asibe nabantu abafundisekayo singathi mekuvela ithuba lokuthi ufundiseke bese ufuna into nozovika ngayo ngoba lapho ugcina ungakhuli uyayizwa lona kunalokho ugcina udlulwa nayo izingane ezincane ngenxa yokuthi wena ubambelele ekutheni kodwa endulo kodwa ini kwamukele nje lokho ukuhlaziye ngendlela ongasukuhlaziye mhlawumbe ukubuze nakwabanye abakini abakudala ogogo bayokutshela kunjalo mina nduna ngazi umuntu othe umelotsholo kwafika izakwazi kubo zafeza zamtshela ukuthi wena ngeke usagqoka kanje usuzothi uma ugqoka manje uhlonipheke usuzothi uma ugqoka ufaka isihlonipho usuzothi uma ugqoka manje ufaka iduku ngaso sonke isikhathi akufanele umkhwenyana wakhe akubone ungayifakile lezi zinto lezi kona kuyicala uyayizwa lona kusho bani izalukwazi zakubo lo muntu engatshelwanga usho ukutshelwa indoda yabo okutshengisa khona ukuthi ibalekile lento le bantu besifazane noma kunzima siyazi niyawathanda amabhloko kodwa asifundeni bawayeke muhle umuntu wesifazane ogqoka iskate lemphelandaba muhle umuntu wesifazane ogqoke ingubo ngene emadevini pofuka lemphelandaba mawenza uhlelo nempunga yesintu awuligqoki ibhloko kuyenzeka kufika umuntu mhlambe ezothenga ngoba ngibuye ngibe nemikhiqizo kodwa ngimfuna umuntu esothi sizohlala phansi naye la egqoka ibhloko angimfuni ngoba wena usuyakwazi lokho ungabokwenza lokho ngoba uyokwenza uhlelo uze la bese mina ngithi hayi ngiyagula la kanivumelekile ibhloko la kodwa mawuzothenga ngiyakwazi ukuthi ngikuvumele noma kungabuza miphi imibuzo ukuthi endulo kwasha kwacima kanjani alivumelekile la nasemzini futhi wamakhehla awungeni gqoka ibhloko kunjalo nje umthetho ufune kuwo uqine umthetho mina ngangixoxela omunye ngisho ukuthi ekhaya kuhluke kabili sekhaya ikomalume gcene lodwa udade nje owami omncane uyazi ukuthi umeza ngapha labo akezi nebhloko kunjalo angamana ayoshintsha mekuthi uyathuna mhlawumbe umzali ufune kube khona kuletha kimi uncamela ayoshintsha ngoba uyazi ukuthi umthetho uthi la alifuneki ibhloko sesiphetha kubisi abantu besifazane nabantu ababaluleke kakhulu esizweni kufanele nikwazi lokuthi miningi imithetho vele esizomlawula ngayo thina abantu besilisa ngoba siyanivikela awucabanga ingane intombazane mangathi iyakhula nje iyayekwa nje iyehla yenyuka leyo ngane leyo kulula ukuthi umntombi bakusheshe kulahleke ngoba izodlala umacashelana nabafana kodwa makuthiwa ingazuli ihlala ekhaya yona izobona sengathi iyacindezelwa kanti iyavikela kubalekile ukuthi ke noma uyiganile indoda ungahlali ngaso sonke isikhathi wenza lezi zinto zako TV uhlala unqunu nje phambi komyeni wakho leyo nto leyo izokunika inkinga ngoba umyeni wakho uzojwayela umzimba wakho uma kwawujwayela uzonoma esewubona ungathi diki angethuka akasathuki manje kufana nathi izinsizwa kubalekile ukuthi singakujwayela ukuthi masiganile sihlala nomakoti bethu njalo unyaka wonke ulala nomkakho embhedeni hayi ngeke ayifuneki leyo nto imizimba abafowethu akufuneki yazane iyona into eyenza ukuthi emshadweni abantu abaningi kusheshe kuqhuma ama-divorce ngoba nje imizimba yabo iyazana kanti akufanele imizimba yazane kufanele ihlale ithuka ngaso sonke isikhathi uyabona lona umakoti ngabe ukuthi nje usuyamazi nje ukuthi unjani
kufanele ngene ilanga makwenzeka kuphephuka iphinifa ngephutha uthuku uzojula kube manzi umubona idolo uthuku uthi hawu uthuku uthi hayibo hey madoda ubona ukuthi phaka kwini switch lapha ubona ya hayi bese asiyiphethe le ndaba cha elami nje lokugcina kubantu besifazane ngoba lokuphetha mnewethu elokuphetha awushoni yebo okay ngizwe nasemsakazweni elakho lokugcina lithini angathi umuntu uzodlula emhlabeni lokuphetha elami ke lokuphetha kulesi sihloko kade sikhuluma ngaso sengikhulumile kakhulu sakhuluma nezinsizwa sengikodadeke manje sengiphetha ake sibuke igolide la igolide into embiwa phansi ebese iyophekwa iphekwa isikhathi eside ngekhathi iphekwa iyashiswa lento le kodwa imiphuma lapha iphuma iyinto eyivalue enevalue ngalendlela le kanjalo ke nakubantu besifazane imithetho izoqina kunina ngoba vele niyigolide kulomhlaba nibaleke njengegolide kulomhlaba kahle kahle asilutho ngaphandle kwenu kodwa manje futhi niyokwazi ukuthi nibe yilento enifanele ukuthi nibe yiyo uma niyokwazi ukuthi nikhuliseke nifundiseke nenze izinto ngendlela mhlawumbe bazosithatha basise kwinkosi yabo lapha e-ladies house yini leyo man hey awuyazi i-ladies house inkosi lena nje phela banenkosi yabo abantu besifana lapha ku-ladies house uma kuyakhuluma nje kulungile phela abantu besifana nebhubesi angibazi ukuba njani uyabona ikithi into obhubesi i-wrong beyibona ukuthi i-wrong mayike yakhulunywa lapha kulaa qembu labo ekuthiwe ladies house hawu uyobezwa bovumelana bonke kodwa phela ngabe ithuba eli-right ngoba uma bewuthatha lo mfanekiso oqophiwe bewuyisa lapha e-ladies house mhlawumbe leyo ladies house inabantu abawu-1000 kulabantu abawu-1000 mekusizakala abantu abawu-5 kuphela kobe usizi kobe thina umsebenzi wethu usiwenzile inhloso akusiyo ukuzuza izwe lonke but iloya naloya ozothumezwa ebese yafundiseka ebese yenza ngendlela kuyoba kuningi kokuyoshintsha empilweni yakhe bafowethu nodadewethu asibonge kakhulu ukuthi nibukele umfanekiso oqoshiwe uma kukhona la sigcobe khona ikhona bengeyona inhloso sithi isintu enenxeba mawuke wanyakazisa iyathulukana siyacela ke niwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Bye.